Ninjani emakhaya? Namhlanje sizokhuluma ngomuthi umabopha noma umabophe. Kuya ngokuthi wena ubiza kanjani noma ubizwa kanjani ngakini. Umuthi-ke umabopha uyangena kwisibambelelo, idliso langaphansi, uyangena emthini yokuqeda ukuphalaza. Uma ngabe kukhona umuntu ophalazayo lokhu ephalaza udu, uyangena emthini yokubamba umthakathi, uyangena emthini wokuqinisa ukhalo kwabakhulelwe ukuze isisu singaphuphumi, uyangena emthini yebhola, uyangena emthini wamacala. Ungawufaka nangaphansi kolimi ukuze noma ngabe wone kanjani baphelele amazwi bangazi ukuthi bathini. Ufake kanye nocala kalithethwa, ukudle notshephisi noma uya ku-interview. Uyawufaka esicathulweni ukuze ungavinjwa amaphoyisa, ufake kanye nozangume. Shuthi uyagaya kube impuphu kuhlanganise kulingane isikali. Uyangena emthini wokubethela, uyangena emthini wokuvala amaphoyisa uma ngabe kuwukuthi mhlawumbe uyidayisela utshwala, izinto ey'kanjalo, uyakwazi ukuthi-ke endukwini yakho yokuvala amaphoyisa. Bengisacela ukuthi usubscribe kule channel, ulike nale video, ushare futhi ukuze mengabe ngifaka amanye amavideo amasha usheshe uwathole ngisanda kuwafaka. Nikhumbule-ke futhi njalo ukuthi ukusubscribe umahhala. Siyabonga.